Sihamba phambili indaba namuhla iANC KwaZulu-Natal ithi izimisele ukulwa nenkohlakalo kushona ababili kwingozi yomgwaqo ngase-Richards Bay kanti iNUMSA izobhikishela amaholo kusasa. Lezi izindaba ze-1 KZN TV fundelo samukeliso Nqulunga ekubingelele mbukeli. Uhlalo we-ANC KwaZulu-Natal uSihlezi Kalala wethule kumhlahlandlela wezethembiso zokhetho walenhlangano kwizikumbuke zabalandeli baleli qembu kwaMsane eMtubatuba nobe kungumcimbi wokukhankasela ukhetho oluzayo lohulumeni basekhaya oluzokuba mhla lulunye kuLwezi. UZikalala ke ekhuluma nezi kulezi ndaba lo-1 KZN TV uthi bazimisele ukuthi baliswane nanoma yiphi inkohlakalo engaphakathi kulenhlangano ukuze ke kuletha kwezidingo zomphakathi kuhambe ngendlela. Akusenze ukuzwantshala ke ngaphambi kokuthela kuleli lisingatho ukhetho lohulumeni basekhaya okulindeleyo ukuthi lube mhla lulunye kuLwezi. Amaqembu ezepolitiki ahlukene azama ngayo yonke ke indlela ukuthi ke anxenxe umphakathi ukuba ke ubavotele njengoba kuyiwa okhethweni. Inhlangano kaKhongolose esifundazweni KwaZulu-Natal yethula umkhankaso wayo kwaMsane eMtubatuba enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal wanxenxa ke amavoti. Ethula inkulumo yakhe uKhuzeni onguhlalo weANC kulesi sifundazwe uthi ke ibazimisele ukuthi ke badle umhlanganiso babuyise nalabo masipala abebengekho ngaphansi kwalenhlangano. Sifuna uMtubatuba, uHlabisa, iJovini, uMhlabiyalingana nawo wonke umkhanya kude ngaphansi kwe-ANC. Kodwa siphinde lapho sithi abantu baseZululand sesifikile isikhathi sokuthi nabo ufike u-1994 bona ngoba bona basasilele ngemumva. uKhuzeni uqhuba uthi ke bazimisele nokulwa nenkohlakalo engaphakathi futhi ke baqinisekisa ukuthi ke bazosebenza ngokwethembeka ukuthuthukisa ke imphakathi. Today and at this hour we pledge ourselves to quicken the tempo to deliver better communities. We say we will deliver better communities today. We pledge ourselves that we will be honest. Labo abazosimela bazothembeka emphakathini futhi basebenze ngokuzimisela. Kushona abantu ababili ngenkathi ibhasi belithola izisebenzi zemayini iRBM lishayisana ke neloli kanye nemoto encane kwimpambano omgwaqo yeBloho uJohn Ross Highway noR34 ngase-Richards Bay enyakathoni likaMthaniya namuhla ekseni. Ngokusho kokhulumela amaphoyisa omgwaqo kulesi sifundazwe uZinhle Mngomezulu uthi ke ibhasi belithola izisebenzi belisuka esikhaleni ngesikhathi ke libandakanyeka kule ngozi. Kushona abantu ababili ke ngenkathi ibhasi belithole izisebenzi zemayini iRBM lishayisana neloli kanye nemoto encane kwimpambano omgwaqo yeBloho uJohn Ross Highway noR34 ngase-Richards Bay enyakathoni likaMthaniya namuhla ekseni. Ngokusho kokhulumela amaphoyisa omgwaqo kulesi sifundazwe uZinhle Mngomezulu Mali uthi ke ibhasi belithole izisebenzi belisuka ke esikhaleni ngesikhathi libandakanyeka kule ngozi. Following an accident that happened on the R34 in Zululand area involving a bus, a Toyota Tez, as well as a truck. It is alleged that one of the vehicles failed to stop at the stop street that is where the robot is situated. Injured were taken to Ngolezane Hospital. 2 counts of culpable homicide is being investigated. Nabanye abadlulile noma ngakasazi isibalo sabo siyafisa nje ukuthi eduduzeke ikhampani bengeyona inhloso yayo ukuthi kwenzeke kanje kodwa kube isimo nje somgwaqo nathi ke njengekhwezi njengoba manje sisabekela abomthetho sizozama ukubalekelela information engathi amabhasi ethu anamakhamera sizobona ukuthi okunye kwenzekile ngaphe kwalokho kubonakala ukuthi kwenzekile. Kulindeleke ukuthi kusasa ke inyunyana yabasebenzi ngokusansimbi iNUMSA ibhikisheke njengoba ifuna kunyuselwe abasebenzi imiholo yabo ngo-8% njengoba ke umqashi yena ebeka u4.5% etafuleni. Le nyunyana ke ithi ikubone kubalekile ukuthi ingene emgaqweni ngoba ke ithi ibona abaqashi bedelela abasebenzi ngoba ke ngonyaka odlule bakhala ngokushayeka ngenxa yesifo iCovid-19 abakubeka kwaba isizathu sokungakwazi ukunyusa imiholo.
Kuzobabomva izitaladi zeTheku osukwini lwakusasa amalungu eNomsemasha ekhala ngokuthi bafuna abasebenzi banyuselwe imiholo yabo. Ekhuluma engxoxweni ekhethekile nethimba emahhovisi alenyunyana eThekwini uNobhala uMbuso Ngubane uveze ukuthi bakholelwa ekutheni emva kwe-COVID-19 kanye nomvalelwazo waqala ngonyaka odlule abaqashi bezinkampani ngalesikhathi sonyaka sebekwazile ukwenza inzuzo ngemva kokuthi abangabanyuselanga abasebenzi ngonyaka odlule. Last year sigcine singawazanga nokunegotiate as a result my members wethu angayithola increase, and this time around we have then said abaqashi bakwazile ukusave kakhulu, and this time around we want ukuthi amalunga ethu anikezwe i-increase. Lokho sikubone ukuthi abaqashi bayaresist bakhombisa ukuthi abasayimisela ukunikeza abasebenzi increase. Bebengenayo i-offer etafuleni all along. Emva kwalokho basebeqhama no 4.5%. Nayo sobona ke ukuthi uyinhlamba kumalunga ethu, especially if ubuka izinga lezomnotho ayikho into enganyukile nje sikhuluma nje, and even especially like KZN even ne-looting yenza ukuthi ezinye zezinto ziphinde futhi amaxabiso anyuke kakhulu. uNgubane uthi into abangamsani nayo kakhulu ilokuthi iziphathimandla zezinkampani zizinyusela zodwa imali kodwa abasebenzi bengabaniki kubeni kuyibona abenza umsebenzi. Ama-demands ethu ama-demands are reasonable. Uzokhuluma normally njengeNomsiseke sifune u-double digit, looking at inflation, looking at izinto ngendlela ebiza ngayo and so forth and so, but also looking at i-surplus value abasebenzi abayikhiqizayo bekhiqizela lezi inkampani. Uthola ukuthi ekugcineni abanayo i-share yabo abanikezwa yona, abaqashi bagcina bona benikeza i-management into ababiza ama-performance bonuses, ba-increase ama-dividends kuma-shareholders, then ekugcineni amalunga ethu anikezwe iyikipa kuthiwa washaya ihlome ngoba performe kahle, anganikezwe ishare yawo. So sicabanga ukuthi-ke abukho kubulungiswa masibuka ngalelo lihlo. Lenyunyana ithi mncane kakhulu iphesenti abalifunayo kulonyaka uma kuqhathaniswa neminye iminyaka emva ukuthi ngonyaka odlule kungekho abasebenzi abanyuselwa ngakho. Njengamanje we demanding 8% increase njengamanje etafuleni. Esibuka kunayo kona ukuthi sizama ukuba reasonable, otherwise we should have been at least demanding 30% increase if ukuthi sifuna ukuthi kube khona ukuvaleka kwegap evulekile as a result of i-COVID-19, but also nokuvala igap ekufanele sikubukisise ukuthi how do we close the gap between i-management kanye namalunga ethu, because i-management ibonakala ihola kakhulu ukuqhathanisa namalunga ethu. So kusasa-ke sesitelekeni. Kanti le march izosuka eKingdon eZulu ngesikhathi sasekuseni ize iyophelela eCity Hall. Ngoteba Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ngibika ngiseThekwini. Uhlalo wekomiti lentsha ngaphansi komasipala kwaDukuza enyakatho nelikaMthaniya uJohn Phahla uthi-ke uhlelo lokuqeqeshwa kwezobuchwepheshe kwentsha engama-60 luzeke ngesikhathi esifanele lelizwe libhekene nengadla okungabi bikho kwamathuba omsebenzi. UPhahla kusho kanje ngenkathi lo masipala wethula ngokusemthethweni lentsha eqokelwe lolu hlelo olubizwa nge-iLembe ICT program okuhlose ngalo ukuthi luphinde ludale amathuba omsebenzi. Intsha engama-60 yasendaweni yakwaDukuza namaphethelo ithola ithuba elingqayizivele lokuqeqesha emkhakheni eyahlukene kwezobuchwepheshe ngaphansi kohlelo olubizwa nge-iLembe ICT ngokubambisana nezwe laseSwitzerland kanye nge-Operation Vuthela. Usihlalo wekomiti lentsha ngaphansi kamasipala kwaDukuza uJohn Phahla uthi-ke kuliqiniso elingephikwe ukuthi umhlaba usugxile kwezobuchwepheshe, ngakho-ke bafisa nentsha kule ndawo ingasileli ngaphandle. Ngamanye ama-programs esinawo somasipala wakwaDukuza lapho khona sinokubambiswano nohulumeni wase-Switzerland ne-Operation Vuthela esinethemba nje kakhulu ukuthi izothukuthisa amakhono abantu abasha njengoba bemukeliwe ukuthi bayofunda bafundele i-IT. Esinethemba ukuthi njengoba simuva towards the 4th Industrial Revolution, we will be also having abantu abasha who will be creative and bakwazi ukuthi bameshe istandard esidingakalayo kulezi zobuchwepheshe kwezokuxhumana.
so ke sinethemba nje impela ukuthi yena wathi kwenzakalayo njengamanje ikhona lokhu uhulumeni akufunayo and ikhona okuzokwenza ukuthi abantu abasha abaningi baphume endlaleni. Babalela ku 7.8 million abantu abangasebenzi kuleli kanti ke intsha yiyo eningi kakhulu njengoba iningi layo liduva emakhaya neziqu zemfundo ephakeme. Lokhu ke kudala ukwentuleka kwamathuba emisebenzi kanti ke intsha iyagqugquzelwa ukuba igxile emkhakheni efana nezobuchwepheshe njengoba ke esemaningi amathuba omsebenzi kulomkhakha. Usicelo Dube ongomunye wabasihlomlele ngalomfundazo ozothatha izinyanga ezili12 uthi ke ubona leli thuba lingaba isisombululo ezinkingeni ezibhekene nabantu abasha njengoba ke lizobahlomisa ngamasu okuzimela bangazeke balinde ukuqashwa. Mina ngaphambi kokuba ngi-apply ngangifunda at TVET College. Khona TVET ngangenza i-travel and tourism, so njengamanje sengiqedile sengilinde ukuthola i-diploma yami. So leli thuba lizokwazi ukuthi as an individual umuntu eyedwa akwazi ukuthi naye ayivulele amathuba ukuthi create ibusiness lakhe ngendlela ehlukahlukene. Izindawo ezifana neyawadukuza zingezinye zezisasilele emumva kwezobuchwepheshe ngakho ke uDebla Lawrence naye ohlomule kulomfundaze uthi ke kuningi abazokuhlomula ngalolu hlelo ngakho ke bazolibamba ngezandla zombili leli thuba. Youth ama opportunities akanjena awathola ukuthola ngayo ukuthi khona ama opportunities akanjena, so ukuthi mina ngikwazi ukuthola i-opportunity kanjena into engiyimisela ukuthi ngisebenzise le opportunity ngitholile. Sifundisa about ukudesign ama-page, ama-website, ama-apps, izinto kanjalo. Everything which has to do with IT izinto esizoyifundiswa. Ezindabeni zwaNkezi NTV kubi kuntom khona Mvubu kwaDukuza. Bukeleka ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu $14.90 maqhathaniswa nedola laseMelika lubo $20.19 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo $17.29 maqhathaniswa neeuro yaseEurope. Igolide lona libo $1,758.58 ounce kuthole ongahlizwe wona obo $79.29 umphongolo. Bukeleka ke sibheke engosini yezemidlalo. Imeya yomasipala uMsinga maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal ubuyiswa Ngcobo uthi bayaqinisekisa ukuthi bayithuthukisa intsha kwezemidlalo ukuze ke ingangeni kwizinto ezingalungile ezifana nobugebengu kanye nokuculwa kwezidakamizwa. Ekhuluma ke nethimba lezindaba kuqhubeka imidlalo umasipala waseMsinga uNgcobo ke uveze ukuthi ke elakuleli lisabhekene nezinkinga zokuntuleka kwamathuba omsebenzi ingakho ke begqugquzela ezemidlalo. Ezemidlalo yizona ezisiqoqela abantwana ukuba bangabi uvanzi izona idakamizwa lezi kanjalo nokungaphatheki emakhaya nakithi singabaholi ngoba abantwana bagcina sebedlebeleka ngoba ingekho into abazoyenza. Ingakho ke thina njengomkhandlu waseMsinga siqinisekisa ukuthi kukhona esikwenzayo entsheni. Umsakazi uzokhumbula izwe laseNingizimu Afrika libhekene nedilemma especially kwi-youth lapho khona amathuba emisebenzi engekho kubantu abasha. Ingakho ke sibakhuthaza ukuthi ezemidlalo sizibonile zibathatha abantwana bethu zibabeke ezingeni kakhulu. Bukeleke nasi isimo sezulu esingalindeleka osukwini lakusasa. Bukeleke ilezi besikuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nginifisela ubusuku obuhle.